Amen bazalwane. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu yabusa. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, njengoba sishilo dad. Ngiqala nje ngibonga okokuqala ibandla. Ngibonge i-leadership yonke nabazalwane ukuba ninike abantu abasha ithuba lokuma phambili. Ukuma la akuyona into encane. Kungeyona into encane. Kuyithuba eliqhayize vele. Ngelinye ilanga siyobona ekhula. Kuhle ukuthi nimbeke la. Bese siqinisekisa abazalwane ukuthi simlekelele ngendlela efanele uma enza amaphutha noma umzalwane omile la MC, ngoba akekho MC oqala phezulu wokuqala phansi. Amen bazalwane. Amen. Ngiyabonga kakhulu kwethiwa ke indlovu isinto ngokowayo okubalekile kumina ukuzothula incikazi yenkosi uMrs Nokulunga wakwaDendi. Ngathi kuyena ngelinye ilanga ngibona uhamba amazwe ushumela ivangeli ngomculo, uthisha by profession, aphinde abe umfundisikazi, aphinde abe dramatic art, umbhali wencwadi. Kunencwadi nje ezokhuma very soon yoDadoku, ngoba ngathi mangimbuka ngabuka uDadoku kuyena incwadi enhle efanele ifundwe ekoleni education. Elami-ke eseza ngaphambili into zakhe laphaya bese yacula ilokho ukuthi uma ubona umuntu enza into enhle mufisele okuhle kakhulu kunalokho icon. Ngiya kulento bazalwane ethi iNcuku yeNkosi okuyiyona enifunda kuyo. Ngicela nikhulekele. Ngayikhulekela nina, kodwa ngicela yena nimkhulekele kakhulu umpostoli. Ngizokusho mina, angikaze ngicabange ngelinye ilanga ukulingisa imidlalo eyabhalwa uProfessor uDibiza Ntuli. Bahloniphana namhlanje ukhosini kunemidlalo edlala emini. Ngibonga kade ngimtshela nje izolo kade ngimemile emcimbini wabo eGcotsheni kade kuqeda 100 years isikole bafunda kusona noDodo na-Andrew GSB. Uzongitshela mosokahle indodakazi. Ithi ke into ngiya kumpostoli. Ithi into ngila ngikhona uno 80% womkhuleko yakhe ukuthi ngibe sokhosini idlala imidlalo yomoya. Okusho ukuthi ngiyambona ukuthi ukubalekana lo muntu okuyena engibukela kuyena evangelini. Okwesibili lo dade lo njengoba ngikhuluma ngaye ngimfisa ukubona ekwelinye izinga. Sengiyivala ukuthi bazalwane ngisemsakazweni ikhwezi kunama project amaningi engikwenzayo. Awalula njengoba nginamhlanje ngidlala kwesinqumo esidlala ntambama from Monday to Thursday. Ubaba udlala enkulu indima umpostoli wenzekanje. Kunama projects engikwenzayo ngiyamazisa udlala enkulu indima. Eyintweni zonke engangifisa xa seku-right, eyintweni zonke engangifisa bese kusele kodwa ukukhoza uNkulunkulu ngomculo. Nomza wami nangomalume phambi kwami ubongo kade ngithi ngizoba naye izolo kade sinaye kulowo mgubho siyocula naye. Isifiso sami sithi ke Nkosi yenza leyangane ikhonza ngomusic, kodwa uma ikhonza ngomusic ayikwazi ukukhonza isibusiso sabazali engazange sithole. Ngakhuluma nomalume wakusithola wasinika isibusiso. Ngathi ke namhlanje siza nawe le nkonzweni kade siyocula ngale sicula naye. So namhlanje uzala wangitshela ukuthi akho umuntu ekhaya, kodwa ke isifiso sami sithi malume nebandla leyangane ngothiwa ke iyamthanda uNkulunkulu ngomusic ngoba ngibona ihamba amazwe, kodwa ke ekugcineni ngifisa ukuyibona uma niza la ibe la ebandleni.
angisho ukuthi ayikhonze entabeni indlu kaJehova mayengayizwile, kodwa nazi ukuthi laphuza khona nina inganina iphuza khona umzawami. Sengibala ke bazalwane, ngicabanga ukuthi uma zingalungi into zabelungu phela iphimbo likhona, asisebenzi ngaso. Sengihamba ke bazalwane, angibonge kwi-leadership, ngiyazi ukuba usebenza ngesikhathi, angibonge leadership. Ngicela nikhulekele leyancebe yenkosi, ingadlali insimbi kodwa yikho ekukholeni kwaNkulunkulu, futhi ningavumi ukudlalela insimbi abantu abangamkhonzi uJehova okhonzwa yifounder yaleli bandla. Nesibusiso akaze ngikhulume naye, kodwa nesibusiso sokulandela indoda kaNkulunkulu efana noPostoli ehambe nginapho usizokhuluma kakhulu bengakhona lokho okwambe ku-introducer lo sise ngicela nimkhulekele. Kune singila akazoyenza nomzi wakhe emnyeni weNcandweni Christ Ambassador, bazoyenzela eSwatini, seswalungise nama-passport, uzoyakhona ngoSeptember. Ngimbone ehamba amazwe ngamazwe, noma kuthiwa-ke emziya usaculanga ngelanga ngoba konke engangifisa sekwenzeka konke ebese kusele ukucula kuphela, kodwa I wish ingane kamalume wami ihamba amazwe ngomculo idumisa uNkulunkulu. Nali ngicela nikhulekele ibandla lonke. Ngiyabonga kakhulu.